Oh, naye. Yes. Oh, hey. I'm sorry to hear that. Huh? You what? But how? Nani namaXhosa noma niduduza yena. Hayi ithini into ithethana? Mawucabanga ikhona inkomo ekimbali. Yeah, ikhona inkomo ekimbali. Inkomo ekimbali. Ayikho inkomo ekimbali. Ayikho inkomo ekimbali. Ayikho inkomo ekimbali. Ikhona. Ikhona inkomo ekimbali. Hayi kodwa ngizobona ngizokutshela mase ngiye lapha ekimbali kwi-Madness Late Night Band Madness Comedy Festival esePerepere Convention Center. Angikwazi ukubiza lelinye igama. Kodwa nithola ama-tickets e-computicket abhaliwe yonke imininingwane. 200 rand tickets e-computicket. Yeah, kuzoba khona ama-comedians amaningi kakhulu ekimbali ebhizi. uSilas Duli, Siya Trevor Kumbi ngibaqede. Bonke bazobe khona ke ama-comedians yonke azobe ebhizi ekimbali. Usuke lapho ngabazi bathi inamba zero. Ungenapho wena. Uhlanga awusebenzi uzothi inamba wrong. Umoshi airtime. Wow, uzothi inamba wrong. Yazi ngivusa ngilalelo uthi inamba yami wrong. Ethi naye ngiyaxolisa. Oh wena wrong. Akuseyona inamba.